Ngingu-Dkt. Viswampa Valabhaneni, onguchwepheshe omkhulu kwezokwelapha izifo zomoya. Ngisebenza e-Apollo Perunguti. Namuhla ngithanda ukukhuluma nge-bronchoscopy. I-bronchoscopy, njengoba igama lisho, kusho ukubuka ngaphakathi ebhonkasini. I-scope igama lika. Lena inqubo, kanti i-bronchus iwumuthi wokuphefumula ohambisa umoya emaphashini. Ngakho-ke, ngithanda ukukutshela ukuthi i-bronchoscopy iyithuluzi elibalulekile ekuxilongeni izifo eziningi zamaphaphu kanye nezifo zamaphaphu futhi iyasiza ekukhipheni imizimba yangaphandle, ukususwa kwamafinyila amaningi nokuwathumela ukuze ayohlolwa okwengeziwe. I-bronchoscopy iyinqubo engenziwa ngosuku olulodwa esibhedlela. Okusho ukuthi ungamukelwa ekuseni futhi kusihlwa ungabuyela ekhaya futhi ungaba nesimiso esihle kakhulu kusukela ngesikhathi osufike ngaso ekhaya lakho. Ngakho-ke singathanda ukuthi wazi ukuthi uzobe uthola imvume eminyangweni ethintekayo njengomnyango we-anesthesia ngoba sizokunikeza i-sedation encane ngenkathi senza i-bronchoscopy. Asifuni ukuthi uhlangabezane nokungakhululeki lapho iphayiphi lidlula emzimbeni wakho, ngakho sizokuthulisa. I-sedation ayiphelele, ngakho-ke ngeke ube nokungakhululeki. Futhi ngesikhathi esifanayo, ngeke ube sithulu, okusho ukuthi ngeke udinge ukwesekwa umshini wokuphefumula. Ngakho-ke uma inqubo isiqalile, kuthatha imizuzu engama-20 kuye kwengama-30 ukuqeda inqubo. Ngakho ekupheleni kwemizuzu engu-20 noma engu-30, kuye ngokuthi isikhathi esisihlele kusengaphambili naphambi kwenqubo, ngokuvamile isiguli siyovuka. Lokho kusho ukuthi ekupheleni kwemizuzu engama-20 noma engama-30 isiguli siyavuka. Ngakho-ke akuyona i-sedation ejulile ukuze wena kufanele ngiqonde ukuthi ukwazi ukuze ungadideki ukuthi akuyona into efana nokuhlinzwa lapho kukhona i-anesthesia jikelele. Sicela wazi ukuthi akuyona i-anesthesia ejwayelekile. Ngakho-ke le nqubo yenziwa ukuze kutholakale izifo eziningi ezithathelwanayo emaphashini, futhi uma inqubo isiqediwe, isiguli sidluliselwa endaweni lapho sizogadwa khona amahora ambalwa. Bese simnika ukudla futhi sizomthumela ekhaya futhi ngemva kokubuyela ekhaya, isiguli singahola isimiso esivamile sansuku zonke.